zenhlabathi esigabeni esokuthi aholelwa abantu abayizitha zobukhosi nabayizitha zenhlabathi okuhulumeni. Uzophikisana kanjani nohulumeni oholelayo? Uyabona Cingwane, noma ngathiwa ungasimobilize kanjani noma singahlukumezeka kanjani, kodwa le ngeke sikwazi ukuyiwina ngoba inabanikazi bayo abayikhandayo ukuthi ayibe nje. Vele akekho umuntu engibona ukuthi ukusho deep down, ukusho kusuka ngaphakathi kuyena ukuthi athi itabana ihambe. Zizohamba yephi zingeza se-South Africa ngoba itabane kuphela inikezwe nazo indlela yokuthi funa ziphathe kanjani, nathi sinikezwe indlela yokuthi ngoba zikhona funa siphathe kanjani. Ngoba uma sotha ihambe kusho ukuthi singathi akuhamba abantu bakithi siyeka abantu bokuhamba, sihlule ukuxosha abantu bokuhamba sixosha bakithi abantu. Cha, bengisho ukuthi mina aziyonuka kude, mhlawumbe khona iprovince singayikhethela zona. Ziyonuka kude ngoba ngcono kunuke islamane nekhwapha kwenye indawo, hayi la kwaZulu. Kuyafana nalapho thi abaye khona nakhona kunomthetho wakhona. Umthetho ngoba vele sekuthiwa siphile ngomthetho, abanikezwe-ke phela nabo umthetho ozobaphilisa nozophilisa nathi ukuze sikwazi ukumukelana, ngoba ngeke kuzogcina, yabo lento yokuthi kukhulunywe kanje kuzogcina sekusengathi mhlambe amabhinca noma amaZulu anempi nabantu abanobulili obuthize, kanti akuyona into enjalo. Kuwukubuka nje ukweyeka noma ukudeleleka noma ukudicileleka phansi kwesithunzi sezinye izinto ngezinye izinto noma sabanye abantu ngabanye abantu. Mina-ke kodwa Cingwane ngeke ngize kungiphathe kabuhlungu kakhulu wemvulo ngoba imvulo vele angiyiboleki. Yinini enizoba ney'nkinga-ke zokuhambe nithola zona iy'mvulo eseyihuhlwe ezinye izinqa ngoba niyayiboleka imvunulo. Hayi bala-ke Mkhaya yona bekuyingenelela bala cha wefowethu, ngithi mina kuwe ngane yakwethu ngiyabonga kuwe, ngibonge nakuphakela umthakathi ngokwazi ukuhulula leli qiniso. Ngifuna ukusho nje into eyodwa ukuthi amakhosi nendlunkulu badayisile. Izwe liyobuya ngokuthi nathi sikhonjiwe, sikwazi ukuthi siyilawulele ey'meni engafanele ukuthi zenzeke. Mina-ke ngenhlanhla-ke ngokukhonjwa umuno wendlulamithi nginalo ilungelo lokukhuluma ngoba ngumlomo wayo indlulamithi uma ngabe kukhona ungahambi kahle ungibona kukhulumeka ezweni. Namanje-ke ngithi noma ngabe imuphi umuntu ongumZulu wonke amakhono omhlaba akasukuma alwe. Akukho sitabani savunula ngemvunulo yakwaZulu, akukho sitabani sageyiza ngemvunulo yakwaZulu, noma ngabe senza umcimbi muni ekubeni singakho kungekho leyo singenalungelo lokuthi siyenze lotho. Lo mcimbi soyifikela qathatha bese sibone ukuthi senze njani, sikhulumele nabo phansi, bese phinde ngaphezu kwalokho ngiyaqinisekisa ngithi mina amakhono onke itabane into eziyicabangayo, into ngabe kufanele ziyayenza ngabe ziyaxolisa zithi siyaxolisa lokho kwenzekile kube wrong. Futhi okwesibili siyacela ukuthi nisikhulise ukuthi ikuphi ekufanele sikwenze nengafanele sikwenze. Lokho kuzosilekelela ekuthenini sazi nathi ukuthi i-excitement yethu njengey'tabane ihambe ifikephi, ingathinti i-altara, ingathinti umsamo wabantu abaphilayo, njengoba inkolo nesiko liyinto ejule ngendlela esimanga esike sivume ukuthi lihlamba naso. Cha mfowethu Cingwane, njoba ngishilo namanje ngisasho ubuhlungu noma ngabe buzwakala kangakanani, kodwa khona la ekufuna
engabe busuka khona noma sibambelelise khona njengoba usho nje uthi khona abasidayisile abadayisile thina abadayisa into yabo thina kade vele sadayiswa thina mhlabe ohlala nokhokutha nje saqala lapho ukudayiseka manje mfowethu mina engingakusho nje mfowethu ukodwa ayibe khona indlela ekukhulunywa ngayo ukuthi itabane ukuhamba kwazo ukuhamba kugcina la nathi okwethu kuhamba kugcina la kodwa mina ngeke ngivume ukuthi kuthiwa kukhulunywe nezitabane singakakhulumi nodade wethu ekuyibona abajombe izinto zethu uyabona nje njoba ngithe ngiyalimala ngoba uphakela umthakathi uphumile kwanongoma khona igodi ekugiya osisi bakhona begiye ngamahawu ngehlango iphethwe izinsizwa bakhuza izaga einsizweni abasuke bengabaphenyile bababona ukuthi baseyinsukwini zabo noma bekhona einsukwini zabo kodwa manje sesizokhuluma nje ngoba sibona lokhu okulama nje sikhohlwe ukuthi umonakalo ngempela udedelwe yithina nabantu abazizalayo ngoba ukube lento yakhuzeka egcekeni ungaba iphumelanga ngaphandle ayigama lelo mfethu namakhosi njengamanje athule ngathi afile kodwa njengoba sesiwasola nje azobuya wena azosola thina uzubona ukuthi siphandla kangakanani mayiqala inyakaza wona azothi azosola thina ukuthi ijibe sawukhuluma emphakathini singakhulumanga nawo ngasese ngoba fresh mami vele cingwane ke mina nje emlandeni wami nesemlandeni wakithi inkosi asinayo futhi ayikho inkosi ekufuna thina sikhuleke kuyona ngoba thina ethi inkosi kwakunodumehlezi kaMenzi kuphela usibona sinanhlabathi nje ngoba ziningi izinto esazi ukuthi izuzwe inhlabathi nesasingeke size sigoloze nayo noma ngenzani vela wasemakini adayisa ngemsamo yasemakini awukho wakithi umsamo odayisa ukubuswa kokhosi iyakuhluphi na-traffic one yebo mfowethu ngiyakuzwa bani hayi sengiqedile mina okwami ngiyathobe kakhulu mboma kamqhele mfowethu ngoba udaba oluqhubekayo kodwa bengicela nje ukuvala ngenothele ukuthi mfowethu kusasa ekseni sizokhuluma kodwa ngizonyukela eGoli ngifuna ukuthi lokho abakuhlela ngiyokubona ngamehlo ngithule nje ngibuke ukuthi ngempela ukhona yini umuntu owemvunulo ongaherishisa izitabane lapha eGoli ayinikeze imvunulo zishika cha Cingwane ngeke phela uvimba abantu ibhizinisi phela leli ukuthi baqashise ngeke ungabaphazamisa abantu abaqashisa ngoba nami imvunulo mangithiwa ngithumela intombi yami ukuthi ayihambe iyongibolekela ingafika ibuye naye umuntu oqashisayo ngeke azi ukuthi iyoqokwa yiyo noma iyoqokwa indoda yayo cha mkhaya yavuma lapho kodwa ngifuna ukuyosibuka nje lezo simo ngifuna ukubuka izitabani angini manje ngifuna ukuthi ngibuye ngikhulume ngento engiyaziyo ngifuna ukuwitnessa ihistory ukuwitnessa ihistory ethi ngiyibonile izitabani zivunule ngemvunulo kaZulu zatshikiza ngayo kwaMayimaye nesonto njengoba zihlelile angisho ukuthi mina bengizothi khulu bengizothi ngayi lapho owami umbono bengizothi ngiyaya amahostela onke eGoli insizwa zakithi ngiyaya ngifuna ukuyobona amanyala ngifuna ukuyobona izitabani zivunula ngemvunulo kaZulu phambi kukaZulu phambi kweinsizwa bese ngiconfirm ukuthi sisodwa
Cha uyazi mina Chunu ngishiswa yini kanjalo ufuna ungibuza ukuthi yini yenze usho njalo ngoba ngiyasho ngithi mina wami umbono ubuzothi hayi ungayi ungafani nomuntu wesifazane othe okuyena othatha ifoni yendoda ayivule bese ebona izinto ezomkhalisa ngoba uzoya lapha ufike lento othi uyayibona uyibone yenzeka mhlawumbe ugcina usuwenza into errong ngokucasuka noma ngokubuka lo muntu akana network nkulunkulu wami Cikwane ngiyabonga